Angibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu. La sike sakhuluma kabanzi ngendaba yempande ephethe impilo yomuntu, impande ewumuthi kumuntu nomuntu ngokwehlukana kwethu thina sabantu siphila phansi komthunzi welanga. Sonke-ke thina sabantu sinamaphutha esiwenzayo ngesimo sokuthi akukho soka lingenasici. Umuntu nomuntu uma ngingabuza nje ukuthi wena wake waya yini kini wanikeza abazali bakho okuyibona bakuphethe, kungaba omalume bakho, kungaba ubaba wakho, wamnikeza nje imbuzi wathi ucela ukuthi ake akuyele emsamo, athi uma efika emsamo bese afika bonge ethongweni ekuyithongo elisekela impilo yakho. Afike nje athi uma efika khona athi ngale mbuzi ngithunywa nayo ingane yenu usibanibani ezalwa yimina, ngithunywa yinangu umshana wami usibanibani ozalwa usibanibani phakathi kwalamagceke. Uthi ngale mbuzi ucela ukuthi ucela ukuthi nidle, uninika naku ukudla, uthi uyabonga empilweni ukuthi nikwazile ukuthi nimkhulise, namgada, namvikela ezintweni eziyingozi nezinto ezingase zicekele phansi impilo yakhe. Awukwazi ukwenza lokho. Impande yakho wena njenganomuntu kubalulekile ukuthi usondele kuyo, ukhombise ukuthi konke kwenzayo kuwena uyakuthakaselela, ngamanye amazwi uyakujabulela. Uma ungeke uzusondela emsamo ufike unikele ngokuthi uphe abantu abadala ukudla, ithongo lohlala ligoqa izandla ngoba na awulenzeli lutho. Kubalulekile ukuthi wazi umuntu ukuthi izinto nazo akuzona zakho kodwa ezethongo. Yingakho kubalulekile ukuthi-ke ungadli wedwa kodwa nalithongo kubalulekile ukuthi ubuye uliphe ukudla ukuze limaye nalo bese liyajabula ngawo. Uthi noma kuwukuthi ufisa ezinye izinto empilweni likwazi ukuthi likukhanyisele ngoba liyabona ukuthi le ngane le ayicabangeli yona kuphela kodwa nathi liyasicabangela. Kukhona ogogo bakho abakuphi izinto ezithile, wahamba waya ebantwini ababonayo wafika wakuthola ukuthi khona izalukwazi eziphethe impilo yakho kodwa kwazi uzinike ngisho inkukhu nje le sezaze zazaca la zikhona bese ucabanga ukuthi-ke izinto zakho zizohamba kahle kanjani. Angeke zahamba kahle izinto unganikeli ethongweni. Siyasho nesintu sethu sithi ithongo liyabhekela. Le mpande-ke engangikhuluma ngayo iyimpande edinga ukuthi inyakaziswe, iyimpande edinga ukuthi uhambe uye emsamo nembuzi noma nenkukhu ufike unikele. Ukhumbule phela ukuthi inkukhu ayiwenzi umsebenzi kodwa usuke usayodambisa ulaka, usuke usayoshweleza ubacele ukuthi-ke abakukhuphulele amandla ukuze ukwazi ukuthi ubenzele ukudla. Angifuni ukuthi ngigeqe amagula, sisazoloke siyiqhubeka kancane kancane sicathulisana. Zitholele incwadi ezibhalwa impunga yesintu, amavahle abahlosile, nencwadi ethi sithini isintu. Zizokwazi ukuthi zikucacisele ezinye zezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu. Zizokuvezela ukuthi uma wenza umsebenzi awuwenzi ngoba naku kukhona okuthile okukhalelekayo kodwa uwenza ngoba nako usuke kufanele ukuthi uwenze, uwenza ngoba nako unesifiso sokuthi unikele ethongweni. Ziyatholakala-ke noma ngabe kuphi, noma ngabe uphesheya kwezilwandle, ziyafika qathatha. Nasezitolo futhi zakwa-Adams and Greeks ziyakwazi ukuthi zitholakale, noma usempangeni ziyatholakala ekhemesi likagogo bathini Mbatha, nakhona futhi uyazithola. Okanye usishayele kwinombolo yethu ethi 079 281 6849. Impande iyanyakaziswa, uhamba uye ekhaya, ufike uhambe nembuzi noma nenkukhu uma ungenawo amandla, uthathe iqhude nesigubukazi bese ufike unikeze amakhehla nogogo, uzicelele kubona ukuthi uyacela ukuthi bakukhanyisele empilweni, ubonge nako konke sebekuphe kona, ubonge ukuthi bakukhulisile. Uma wenze njalo into zakho zizohamba kahle.